Sanibonani la ekhaya uNkulu Aiden yena ke umjoyene kodwa ngithi namhlanje ngisincane ukukhuluma into ibonakalayo khona lana ekhaya kubantu abantu baningi bayangiyuza bathatha ivideo yami ukuthi yena nguNkulu Aiden kanti asiyo uNkulu Aiden. So ngicela nje ukuthi mangiyathanda ukuthi nimfonele uNkulu Aiden, ngiyasho ukuthi ngicela nimfonele ngevideo call nikhemfeme ukuthi yena uNkulu Aiden ini. Ngaphela mina abantu bayangiyuza nje. Ngisho ukuthi ke umuntu mawuqondene noNkulu Aiden makangifonele video call khona la ekhaya. Uyangizwa kahle. Ngikathanda kakhulu kuba nje ukuthi ababukela bangibone ukuthi yena ngivele nje uNkulu Aiden yena ngoba kune indlela iningi iyenzeka khona lana. Ngicela nifike nikhululeke ukuthi uNkulu Aiden uzokusula inyembezi zenu. uNkulu Aiden yena ke uzokukhipha inhlubeko wenu. uNkulu Aiden uyakwazi ngisho ukubuyisa isitandwa. uNkulu Aiden ngisho uyakwazi kubhedelela ama-taxi. uNkulu Aiden kwenza konke lokhu kufisa ukuthi kwenzeke la ekhaya. Ngingajabula kakhulu kuba makhona into intshontshiwe uNkulu Aiden mfonele uzokubuyisela izinto zakho. Amen. Igama lenkosi malibonke ukuthi emabele kulima umpelo. Ngithola masango kanti ngiyabhagilisa kanye futhi kamako igama lenkosi malibonke la ekhaya. Ngingathokoza kakhulu abantu bangibukelayo ukuthi hayi uNkulu Aiden namhlanje usekhona ukhulumile kwangampela kuba nje ukuthi hayi yena ke uNkulu Aiden wangampela la ekhaya kuba nje ukuthi abantu baningi bangangiyuze kodwa ngibone namhlanje mathi ngami ngikwazi ukukhuluma konke sengikhululeke. Ngingathokoza kakhulu abantu babukela. Yebo. Ngibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi 5,000 lona. Yebo. Hayi thokoza ke baba wami. Ngiyabonga ngicela ube lusuku oluhle. Amen. Yena ke usobonga lana kuNkulu Aiden kuba nje ukuthi hayi uNkulu Aiden vele nje uyasebenza la ekhaya. Mama likhuluma ukuthi ngizoma masakani bagema ngicela ukuthi kamako igama lenkosi malibongo. Ngisho ukuthi abantu babukelayo ngicela baxhomane nami ukuze uNkulu Aiden hayi vele ngampela yena uzongisiza azokusula inyembezi zenu. Amen. Igama lenkosi malibongo. Sawubona mama. Aweke ngolo tata. Yebo kunjani? Akho tata njani wena? Hayi sibheke akona naku. Tata ndize lapho manje ngibone iadvert yakho. Yeah. Kodwa into endixakayo abamanje xa ndifika kubo akunguwe lona. Yeah. Namhlanje ndithe mandizincame ngoba ndidala ndibaxelela uba babenze ividiyo baveze ubusweni ngabaziyo. Yeah. So ndithe mandizele namhlanje ndiyabona uba nguwe nyhani lo tata. Hayi ngiyabonga kakhulu mama vele nje la ekhaya kunesimanga siningi abantu bangiyuza vele. Wena? Yebo. Hayi lana kuyose kade kufika kusodibana